As you guys, once again, a very good afternoon. We are live at Kings Welitude Stadium. And next to me, I've got an absolutely incredible gentleman. He goes by the name of Mkabateli. And before I introduce our guest, I'd like to mention, if you have already subscribed, we hope that you're enjoying all the information that we're putting out for you with regards to the different sporting codes. And if you're here for the very first time, we do encourage you to subscribe, to like, and to share. And well, welcome to the Legacy Experience. Right, so this afternoon, we are here with a legend, Ubaba Umanqoba Mkhize, who is doing a great initiative with regards to KZN football. And of course, he played the game at the highest level as well in South Africa. Baba Mkhize, good afternoon, sir. Nice to meet you, my brother. I'm good. Yeah. Let's take it right to the beginning, my brother. I would like to know from you, growing up as a young boy, you must have been exposed to a lot of things, a lot of situations, but football somehow landed in your journey. Where did the love, where did the passion for football start? It's a love of football. Yeah. Because my family, I grew up with volleyball. So they were playing for Crystal Brains, Mtata Bushbucks. So my background is family football. Yeah. So uthando luqhamuka lapha. Oh, that's amazing. And then you went on to play for obviously one of the top teams in KZN, Golden Arrows. Take us through that whole period when you were playing, and of course some of the accolades that you were able to get along the way. Hey, my journey was long. My first contract was Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs scouted me at under 20 national team. Yes. And so there was a tournament, they call it United Bank. So all the provinces were playing that tournament. So they were scout for all Sheikhs Mashaba. So bafika ba-scout lapha. So I was one of ama-players aba-scoutayo safika sahamba seyodlala ko-COSAFA. So i-Kaizer Chiefs angibona lapho. After lapho I move on Arrows, I move on KwaMazulu, ko-Silver Stars, Black Leopards. So you dominated the midfield. Which player did you look up to as a youngster? It was Ace Khuse. Ace Khuse. What a legend. When you got the ball, you can see it's not under pressure. Yeah. It's like Xavi. Yeah. Yes. Barcelona. Yeah. So yena umuntu angimukela ukuthi one day angifuna ukudlala la kule ngajima noma ngacela seteam leyo Ace Khuse. Which Chiefs ebuya kwi-take. Wangifica ngilapha kwi-Chiefs. So I was able to egcineni ngangahlala e-team leyo one night. So in your career, with all the good players that you played with, which was the three main players you say that really, really were instrumental with regards to your career? Abantu engathi nje baningi, a lot of players. Dr. Kuman was one of my players now to 16V. I was lucky now to ngibeke dressing room naye. Sure. Dr. Kuman, Ace Khuse, John Schultz. Playing in a similar position, foot. Similar position. Yeah. So I was still a youngster. And the doctor, to be honest, it was good to me. He was always encouraging me, hey, boy, yenza kanjani. So akufani ukuthi umusu eJoburg, umusu eDurban eJoburg, treatment ka doctor right. Wow. Khabazela, you usitshela ukuthi uhambo lwakho laqala kwi-Chiefs, abantu abaningi bengasakhumbuli bayitshela ukuthi waqala kwi-Arrows. Awusithatha usibeke umdlali wala eThekwini eMlazi, uyasuka nje uye eSoweto eNaturena, amathima la KwaZulu-Natal awakuboni. Mhlawumbe kwenza kanjani nje kusibuyisela? In fact, I'm from Empangeni. eKwaSakamthetho next to Siyabonga Sangweni, where it's come from. So 1994 I moved to Durban, ngizoqhubeka nesikole. So 95 there was trials eyayikhona le ngisho under 20. So facilitwa ngeyikole. So lapho ngaselectwa siwe lapho ke engathathwa khona u provincial sahamba sodlala eJoburg. Siwe lapho futhi ngafika phela ngamela national team. After playing for national team, siwe Chiefs angibona khona. So nje ama-team ngicabanga ukuthi ama-team ase-KZN engayithola ithuba ukuthi angibone. Into yami yashesha kakhulu. Manje mofika lapha eNaturena uyakhuluma uyasho ukuthi uDoctor ungomunye wabadlali abafike bakwamukela kahle. Mhlambe mubheka leso simo, mubuka nalesimo samanje. Yini sishintshile from abadlali abakudala
nalaba sebekhona netalent nje ipool yetalent ekhona la eKZN. Ithalente too much lesikhathi. Uma ubheka iChiefs ukhona uThabo Moki, ukhona uBhanda Libiso, uFrank Makuwa, ukhona uNethovi, ukhona uMark Williams. So uma ubuka labo bantu ukubuyisizwa umntawo ongephesheya. So nje ubona uma ubuka namanje ukuthi ithalente asafana seqaleni. Maybe manje is ukudlala kwiChiefs not before. So that's why umuntu agcina struggle ukuthi ungena kwi-first team ngoba it's a lot of quality players. Shares Khungwane. What a player. Yeah. So if you buka manje about is even namanje so easy ngoba qala iChiefs dominate ama local players. So every time abe promoter from reserve side mobheka okhune oThabo Moki waqhama bonke oTsepo Mlatedi waqhama ku development. So ungena kulobo bantu labo it's not easy. Manje abantu sebeqhama different provinces yonke indawo so bahlala lapha eJoburg. Qabe kuna the style of football oyidlalayo and the style of football oyidlala ubala uShakes Khungwane uAce Khuse uDoctor abantu abaziwayo ukuthi indisho babephethe and manje kunalento ukuthi i-showboating akuyona i-culture ye-South African football omunye wabadlali ababedlala lento ekuthiwa i-showboating manje uthini ngalowo mbono? Mina hlala ngiphikisana because asikaze ebholeni siphiwe into eyi-one. uNkulunkulu siphe ama-talent angafani. Ngeke uze ube umkwena, Tebogo umkwena, box to box. Ngeke umfanele umkwena nomshishi. So you need that flair ebholeni. That's why kuthiwa is ibhola is a team sport because onke umuntu qhamuka nento yakhe difference igcine senze into eyi-one. So i-showboating indlela ukuthi yazi abantu abangento abangayi-understand. Igame uthi tense. Ukuthi uma ukhona umuntu angena neskeve ebamba ihlihla yithi yabo i-crowd iminyakazi i-crowd everyone push confidence ngalo muntu oyi-one onza lento lokuthiwa i-showboating. So uma yenziwa abadlali boBrazil i-right ushaya i-result white ngoba is where strength starts khona because manje funa usikhipha kwi-strength is our strength ukuthi ibhola esibeka phansi idlala. I think the biggest problem, Kabatele, is because we don't score many goals. And I think that's where the biggest problem is. You know, we can do the showboating, but if the showboating leads to goals, that's a different story. Kanti omanqoba awuvele uye nje phambili ushaye goal. Yeah, I think manje into ebeyele kakhulu manje strikers. So ama-strikers uma ubheka manje uma eshaya 12 goals to ayi babulela amagoli. So uqala umuntu eshaya 30, 25 easy. Becompete mhlawumbe una 25, una 23, 18. So manje umuntu ufike 12 goals ayi. So it's where a problem ekhona mhlawumbe safuna mhlawumbe sike sithi go through development striker. So you pay attention because it's where lasileka khona. Sikhuluma development Gcwabe. Sila for iKhaba Cup. Uqhamuka lo mqondo weKhaba Cup. Awusithatha usibeke nje 5 years and uhlezi ulamula izimpi and uyasolakala ukuthi ucheme namanye amaqembu. Bangisukela. You know iKhaba Cup ngize ngiyiqala. Mina ngumuntu othanda ukuhamba yobuka ama games lawa abantu abanqane bayabuya o Super League. Ufike ngibona italent. There's a boy uSithupha odlala ku-Arrows. Ngambonayo kwema Lion edlala ku Super League. Ngatshela ucoach Vilakazi athi King unomfana lapha ngimbonile. Ngibona ukuthi uyaqualify ukuthi mhlawumbe umbheka. Ukanisa abuyeza umbheka athi waba impress. Then ukana wamthatha wamsayina. Ngabona ukuthi yazi baningi abadlali abakhona kodwa abangascout because ama PSL teams or professional teams abanaso isikhathi so go through process lapha bayobheka ithina. I said let me come up with the tournament. So la ngizo invite because abantu abakhosha manje abakhosha Ncingazi abantu esazana nabo Mabhuti bonke oKinkano oPapi abantu esikusekile yodwa edlala sonke nabo. Ngathi angeke ngize tournament ukuthi bafikile bazobola ithatha edla ngilibona abangakwazi because nabo phela so nabe besemsebenzini abakwazi ukuthi beyobheka ama-amisho. So ngasethi angihlasele tournament ukuze bazi babonakala. Mhlawumbe irole edlalwe amaqembu ase-KZN especially ama-team anjengo-Golden Arrows, Richards Bay. Ngiyazi ukuthi sizoshawa mesisho lokho but amaZulu afike after kwiKhaba Cup but abantu abebonakala kakhulu from the start Richards Bay ne-Golden Arrows. Mhlawumbe idlale kangakanani irole nayo coach Mandla Ncikazi ubekasuke aze la. Mhlawumbe irole abayidlalile ukukhuphula le tournament ukuze ibonwe nase-South Africa ngani. Yabona nje irole abayidlala kakhulu yazi uma unesithombe sika coach Mandla Ncikazi unesithombe sika chairman weRichards Bay unesithombe sika
King Khan, uNamabhuti Khanyezi, uNopapi Zothwane, kuthiwa bakhona u-Tony bazobheka. Uma le tournament isithombe siphuma, tournament abadlali bonke abathi lapha kusho ukuthi kunama-scout afikayo. So badlala a big role. Even uBrajay Richards Bay play a big role kumina ukuthi financial, because i-tournament iqala idemanda ama-assets. So wafaka imali yakhe ukuthi lento izikwazi ukubonakala. So baningi naboMpho uJoma bayiphakamisile i-tournament yaphakama yaphezulu. So nje baningi abantu abakwazi ukuthi bangilekelele, especially tournament no one wayebona ivision yami. So ibona abakwazi uyibona ukuthi bayisupport. Sure. Let's talk about the scouts. I mean, there's a lot of scouts that are here to see a lot of talent. And then there's also a lot of battle amongst, who's going to sign who. We've seen other players that have been signed in the past, and there've been some deals that have been done in So going forward, what can we expect with regards to signings and scouting, etc.? I think this tournament is more, it will pay more attention because of abadlali abascoutiwe kufike baperform PSL. We talk about Atin. First season kuMaZulu. Yes. Wenza ama-wonders. So go Durban City, oMaseko, oGcaba bakwazi ukuwina icup. Ngabo labafana abaqhuma kwi-tournament. Ufika ko-Richards Bay, ufika uMahalo, ufika uSibani. One of the best left backs e-South Africa njengamanje. So nje engicabanga ukuthi onke umuntu obade engayazi noma ukayizwa, kodwa mayebuka ngoba because baye-mention kuma-TV ukuthi this boys was scouted kwi-Kaba Cup. So wonke umuntu ngikafonelwa uchairman lo intombazane kunye ubani Le Roma kunye ubani lo sisi ngiyamkhohlwa igama but NFT. Yeah, NFT. She was interested ukuthi ufuna ukuza, but was ukuthi une-commitment ekhona, kodwa nje wathi mhlawumbe uzosenda ama-scouts akhe. So uyabona into ayisekho ila KZN all over province. Yeah. Mhlawumbe Khaba awusathu sibeke sikhuluma ngama-success stories abadlali oMbuthuma abawina i-Ireland i-Betway Premiership, kade ukhuluma ngoCaba uMaseko. Asikaze sikhuluma ukuthi iKaba Cup isikwenzeleni wena, ushintshe silenzile empilweni yakho, because kunabantu ade sebekukhohliwe ukuthi kwakhona amanqoba amkhezi. No, iKaba Cup nami ishintshile because abantu abasangibuki nje kade ngibuka khona. After iKaba Cup abantu sebethi okay, labangazange bangibona ngidlala ibhola, kodwa through iKaba Cup sebethi so sekune-history ekhona waqala wadlala ibhola. Nongazange ngibona waqala kodwa manje 90 asayenza manje asekwazi ukulekelela ingane ngayo. So ikunike nje a good platform ukuthi nami ngikwazi uku-engage nabanye abantu kade bengawathi ukufika kubona. Let's talk about collaborations. I mean, that's very important for you to be able to run a successful, cup like this. Having financial support, having other businesses that are jumping on board to jump on board with your vision. I mean, how difficult was that? It was difficult if you are selling abantu abangayazi. So but luckily unhlane ePushaka is good in marketing. So yena umuntu wakade engage nama sponsors, so Hollywood he come on board with Hollywood, he come on board with the FNB. So abantu labo sokubona ukude nabo, kodwa you need abantu abanjengabo ukuthi because njengoba sema strategies angafani. So uShaka umuntu wayeza nayo ukuthi hayi uyanokwazi ukuthi kukhulunywa kanjani ama sponsors. Khaba kunenye i-communication esihleze siba nayo mina nawe mekuza iKaba Cup. Abantu bahlezi be-complaina, uhlezi ungishaya mengibuza lo mbuzo. iKaba Cup i-ladies edition, siyabona nebhola labesifazane liyakhula. How far are you ukuthi nilungise loo nto leyo? I think usasayela ngeselebhasi. Yabona last year ngoDecember angithi I'm doing under 21 Kaba Cup ne-ladies Kaba Cup. So already sikhona le edition ohlale uthi hey manje ngikhala ngoba i-pressure was too much ungifana ithe ikhuleko ungifana i-pressure, but wethu ngiyabonga ukuthi because ezinye izinto sesibukele sithi hayi, kodwa mase uhlela ucabanga ukuthi no uyazi unkululeko la wangitshela into right, because awukwazi ukuignora i-football yabantu into ekhona nje manje kufanele si-support. If basupportwa yithina ubani ozoyisupport? Mhlawumbe ukukhuluma ngalokho uyasho ukuthi ufonelwe uchairman. I know i-analyst Bafana uSinesipho Mali umuntu ohleze ekhuluma iKaba Cup. Ibapha abanye abantu asebekuthintile for this edition nokuthi asebekufonelile bakutshela ukuthi lokho okwenzayo sekudlalele role kanje ebholeni. Abantu engikhuluma nabo nje especially ucoach Mandla Ncikazi athi hey
ngoJune yazi ukuthi uzoyikhaba kaphi because where ibhola edlala khona so bheka abafana aba-right so uyabona uma kukhona ucoach we-Orlando Pirates so uzokhona wonke umuntu so sekhave yonke into ngoba mhlawumbe ko-Sundowns ngoba bengafiki mhlawumbe sebezwile ukuthi ikhona ikhaba kaphi because inawo umsindo yabo so nje ngiyabonga nama-platforms abantu abasinikeza wona ukuthi ikwazi uba iphusheke kuma-social media into ikwazi ukuthi iyaze. No, Kabazela is definitely growing. I mean, we got 32 teams once again participating. Last time out, Eastern Cape 11, they were the champions. What else can we expect this year? I think it's going to be a tough tournament this season because each and every tournament yakhona standard edlalwa ibhola is growing. So umuntu tournament uzobe sebenzile. So it's going to be easy for him ukuthi I win a tournament. So just expected more crowd azobe figure because wabona it was almost full last year. So this year should izobe ngahambeki. Asikhuluma ngemali, the prize package still 120,000 was a bit more now. No. For the winners. No, it's still 120. Because inhloso is not about money. Inhloso ukuthi usinikeza abafana platform ukuthi bascoute. So if usobeka imali kakhulu, vele uzonyusa imali ngoba phela nagcine into bonke abantu bayifisayo kodwa into esuke i-vision yami kwangayona ukuthi ufuna abantu bawina imali. Kwangathi abafuna ama-winner kuba ama-players azokuthola ama-contract. Ngoba mesikhuluma ngendaba ye-development amaqembu aKwaZulu-Natal asemaningi manje mhlambe lokho kukusiza kangakanani njengomuntu ohlela le tournament ukuthi nawe usuyazi ukuthi hayi guaranteed abadlali bazowathola ama-contract nokuthi usikhumbuze ukuthi bangaka abadlali asebephuma kule tournament. Yoba ngisho mhlawumbe abadlali bawu-30 to answer your question ukuthi ingisize kangakanani mina uwanda wama-team yabona ama-team efe-4 manje kune-TTC kune-first team so lapho abadlali bane-chance yokuthi basayine either i-TTC or first team uma ku-TTC ku-first team so nje kungisizile ukuthi ama-team if more under I wish ukuthi onke ama-team angene ku-PSL na ku-Montsepa na angene ku-NFT so kwenza ibhola nabafana ukuthi baphume ey'tradini yabona so ngoba seproblem akusetshenzwa umsebenzi ayikho so iyona ithemba la ukuthi likhona manje wazi baphile so uma ama-team under more bethola i-platform ukuthi badlala. Ikholi yokuthi uyise le tournament ibe ne-tour Gauteng, Western Cape ikhona lo mbono noma usa-right ukuzinza la Mlazi? Hayi ngi-right la Mlazi wazi into inama-challenges uyabona uma uthatha into uyisa kwindawo uye egoli kuno-kingpin bakhona uthi uba lo sosiwalethe uzosilethela ndabo so awufuni ukuthi into yakhe ithi inhle ikhula asithi la eKZN sinekhaba cup enkulu egoli sinombanibani wakhona eCape Town ngoba so I stick la eKZN abasuke bona bezela. Okay. So if you're looking to expand it now, would you go maybe to Newcastle? Would you go to Impangeni? Or is that how you would look to expand? Those areas banama-tournaments akhona. KunoSangweni owenza i-tournament, big tournament. So if uye Empangeni usho ukuthi maye uSangweni enze njani? Uyasho khona uDerek Spence. Uye Newcastle ne-tournament enkulu ekhona lapha. So different provinces and areas kunabantu bakhona abenza ama-tournament so you need to supportana singacompete ngoba siwela i-program qala khona if manje ubona ukuthi umuntu uyenza lapha nawe uyenza lapha hamba uyenza i-tournament uDerek let's go to Derek and support him. Sakhuluma ngalokho yini enza ihluke iKhaba Cup kuneka amanye ama-tournament ngingawabizi ngamagama labo osowabalile yini enza ukuthi ihluke iKhaba Cup ngoba umbuzo wami uqhamuke ekutheni la amanye ama-tournament yes siyawazi madala but i-level ekuyona iKhaba Cup manje abanye sebona ukuthi mhlambe ingasuka iyodlala eRichards Bay iyosuka eNewcastle mhlambe yini nemfihlo yakho yenza le tournament ekuyime ngayo? Imfihlo yazi ayikho imfihlo mhlambe ingathi inhlanhla ezinye izinto ukube nenhlanhla ukuthi uqala into kuyiphi area iTheku is a big city so baningi abantu abala so that's why kune-hyper eningi so akufani uma usendawo zasemakhaya abantu ba-few so vele into yakhona izoba skill izoba ncane so engicabanga mhlawumbe ukuthi iKhaba Cup iTheku bekade kungekho umuntu wenza i-tournament so ngane ngenza i-tournament wonke umuntu wathi nathi sibe ne-something ekhona la eTheku. Mhlawumbe kubaluleke kangakanani i-unity KZN football kwi-KZN football
for ukuze kubenefite nina abantu abahlela lemicimbi kanje ngoba iyona le esiza wona amaqembu ngiyabona neSAFA eThekwini bikhona uDepartment of Sports bukhona mhlawumbe kubalengana ukubona leyo unity kwi leadership ave kubalekile Gabadeli uma abantu abaphethe ubona behlangene ngoba it's easy ukuthi yonke into nani niyenzayo kungabe khona ama function ukuthi la uhamba nobani once wabonana nobani asangifuni mina ayusupport ubani so sifisa ukuthi wonke umuntu ngoba afuna abalekelelana masizana if kukhona osenkingeni amnikeza abadlali kuba lonto nje iba right ngoba wonke umuntu uzobe benefit kanje. And with regards to the vision of the cup, are you happy at the moment with how everything has gone? No, I'm very happy ngoba esinye stress esuke unaso se draw. Once wadlula draw suthi okay umcimbi osusele okudlala ama games. Lento is very stressing lento organize tournament. Ushaya isonto uphethwe ikhanda kodwa uthi ngesonto ngo5 ubona sekuqediwe. So nje kodwa nje izinto zonke ihamba kahle. I can't complain nesupport noba nje interview nje yazi ukuthi le interview yoyahamba imali nje end before sibale Gcwabe kunento eshiwo ukani sikhuluma naye ukuthi konke igain esenzekile wena akukho sathi sabambeko sakugainile ngale tournament kusewuthando kuphela nokuthi mhlawumbe ukhumbuza abantu imisebenzi oyicreateayo ngale tournament imnganani ukuze nalo obukayo abone ukuthi kufanele axhase I think kana ushintela ngoba uma uqala upushwa ipassion vele egcineni onke umuntu obasisenza nje ufuna end of day kube khona something esala kwena so ama sponsors siyathanda one day afika because baningi abantu abasebethole ukuthi babe kudle ematafuleni even now ama vendors makudlala la iKhabakha khona abantu abafika babuye emakhaya baphethe something so umuntu ongaphethe something imina kuphela so nami ngiyafisa ukuthi ama sponsors umuntu olalelile ake ngizisa support le ndoda mhlambe uzolento inga collapse we need support. Let's take a look at the health of KZN football at the moment. We're going to the World Cup now, Bafana Bafana. We have 7 players that have been selected by Coach Hugo Bruce. And you're doing such an amazing initiative with your cup. You know, a lot of talented young players have been scouted. How important is that for us to keep producing that kind of talent so that we're able to feed the national team? It's very important ukuthi always hlale sinabadlali abaku national team. Ngoba if coach ekhona national team always ubheka KZN. Kubalekile ama team asikhetha perform. Ukuze hlale always coach national team babheka even noma khona abathathwe la bayodlala koJoburg Cape Town noma overseas bafike baperform njengombokazi Mbokazi uqhamulela no one obemazi uMbokazi wafike wa perform kwi Pirates everyone kukhuluma ngoMbokazi so we need abantu aba commitment njengombokazi ukuthi bayodlala abazi abamele bona even a province. Kabazel, you've done a lot for football. You're doing great things still even as we speak. For you personally, your own legacy, not just as a player, but you now as an entrepreneur, what else would you like to be remembered for with regards to your legacy? Ilegacy yami ngifisa ukuthi abafana one day bathi ngila ngikhona because of ukhaba yabo so iyona into esuku ukuthi umuntu athi thank you mfowethu into iplatform asivula yona iyangisiza ngithatha ngibekala. Beautiful. Ama legend ase confirmile ukuthi nizobe nijikana la eKing's obaki. Ama column legend nje Derek Spencer awusangoni yaphesheya usangoni bawudlala le game eMexico. So Otami o Steve Ongcobo Gigi oManqana there's a lot of abantu players azobe khona. Ifana noNcikazi phela. Kade sagcina akafuna ukudlala. Ufuna ukukhuluma kuphela. So nje baningi but into yakhona ngiyimixe nabanye ama genders obakhona into encane obedlala because it's about entertainment. No Dumba afika badlale. So no Jumbo. So ngifuna kube mix engabe kuthiwa only our football players adlala ibhola. So isapho labanginiyazo nayi cabanga ukuthi bebefikile bafike nabanye abantu baba wegospel maskandi so nje everyone gcina into esinkulu ukuthi igcine achieve football.
No, wonderful. No, Baba Kabaza Sabong Akulu, thank you so much for your time. We look forward to seeing, the Kaba Cup being a success, year in and year out. We look forward to seeing a lot of young players that are scouted by top teams. And the most important thing, we look forward to see KZN players to get the recognition that they deserve. And may your work continue to grow, and may your vision and your legacy also continue to grow. No, thank you. Ngiyabonga nami kakhulu nje ukuthi ninginike le platform ukuthi ungazi nami ngikhuluma ngeCover Cup because yona into umuntu anayo. So nje ngiyabonga kakhulu i-platform eniyona. Thank you so much. Right, guys, this has been the Legacy Experience. Don't forget to subscribe, like, and share. We'll see you on the next episode. Shop, shop.